singakanani ngobekeze noma isithazami singakanani ngobekeze Sanibonani Gogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi uGogo Mseleku ke ukuthi njalo ma senimbona ekhuluma ukuthi kukhona asuke eza nako. Kufanele ukuthi noma ngabe kuthiwa mhlambe kunento obukade uyenza, hayi uthi kubuyela ngakhona kwifoni yakho uyobuka kahle ukuthi ngase kuba ugogo uthini namhlanje. Ake kokuqala nje ke ngithi happy kunina nonke. Ngithi happy niphile nje onyakeni omusha. Siphile sonke. Siyabonga uNkulunkulu esathe wasigcina kwazofika lenyanga leka January siphila. Siyabonga kakhulu. Sicela baphile bonke abantu ngicela bonke abantu ababuyele emsebenzini bengawutholanga umuthi wokuthi bawusebenzise ukuthi bathandwa abelungu bathi bebuya nje emsebenzini abelungu sebeyabathanda umlungu usemthanda kasazi ukuthi kwenzakaleni. Ngabe uyazi into oyenzayo uma kuukuthi wena bewungakawusebenzisi lo muthi ukuthi abelungu bakuthande emsebenzini? Ayikho into ebaluleke njengaleyo ngoba njengoba unyaka uqala nje wonke amabhajethi futhi unyaka usazophela futhi kuphinde kube khona uDisemba kudingeke lobumnandi esikade sikuthole kulo Disemba. Sengishola ukuthi ke lindela futhi omunye futhi uDisemba kodwa ulungiselela manje kuseyimanje ukuthi ubuzigeza wena ubuzenza zonke izinto ugezeke uthole imithi ukuthi uyisebenzise imithi ebovu uthole imithi omhlophe yokugeza kube muhle ucace nje uyafika emsebenzini wena usucacambile noma ngabe selenzekile ke iphutha wangakwazi ukuyithola leyo nto kodwa ke uthole kuseseduze nje ukuze sithi siqhubeke isikhathi umlungu ebekubuke ekucabangeni ukuthi yini akufunela yona nakufisela ukuthi wena akukhuphulele kuyona noma ufuna ukukunyusela imali noma ufuna ukwenze njani. Engishola ukuthi wena hlala uvivile ngokuthi wenze zonke izinto zakhe zihlale zisothini kwenzela ukuthi umlungu njalo mayekubheka kubheke njalo athi bethe kubuka kube khona ismile esikhona noma kube khona into azokucabangela yona. Ayikho into ebaluleke njengaleyo. Kubaluleke ngohlobo oluyisimangalisi ukuthi uma usebenza abelungu bakuthanda. And futhi ningakhohlwa phela ukuthi ukhona nomuntu okukhuphula isikhundla njalo ukuthi emsebenzini umlungu akukhuphulele isikhundla. Ungahlali wama nje endaweni eyodwa wena. Khuphuka phela nawe ngelinye ilanga ubaphathe. Bangahlale bephethe wena. Ke kuphenduke nje izinto ngelinye ngithiwa wena uzoba isikhundla esithize kuthiwa wena uyakhuphuka namhlanje. Kawuzibone nawe ukuthi hayi ladlala ikhubalelwa uzizwe. Uma uhlale uthi uthemba ukuthi uNkulunkulu uzokusiza kulekelela uNkulunkulu usiza umuntu naye oyisizayo usiza uNkulunkulu umuntu naye ophakamayo usuke emlekelela ekukhomba ukuthi wena unothando lokusizakala ezintweni bese naye ekulekelela kulowo wafu walowo ndawo ukuthi cha kunento oyifisayo phumelela phela. Ayikho into ebaluleke njengaleyo nto ukuthi nawe uphakame nje izinto uzenze ngendlela ekufanele ngabe uzenze ngazo ukuze izinto zakho zicace. Ngoba uma kubuthi uzohlala nje ulinde ethi hayi ngoba ngiyathandaza uNkulunkulu khona uNkulunkulu ngeke azakusiza usho kanjalo. Phakama wena wenza izinto ukuze uNkulunkulu akusiza ngenelele lapho akulekelele ngoba nawe ubalekile ukuthi ngisho ngabe kuthiwa umuthi wakho usuyawenza ukhulumise usho cha ngicela ningisize nina bogogo nani nabamkhulu kulo muthi engusebenzisa ngikuthole kusibani bani owenza ukuthi nokuthi ngicela ukuthi abelungu bangithande emsebenzini makukuthi ubuthenge lowo muthi ubeke ngalo ndlela lalo gama lalowo muthi obufune kulowo muntu ukhulumise umuthi ukuze nawe uhambe uyoba ukukhuluma la uthumela ukuthi uye khona. Yiloko nje bengithi anginazise kona nginikhumbuza ngakhulukazi nginikhumbuza ukuthi phakamani ngisala ukuhlala nithule nje. Ikona ke bengithi anginikhumbuze kona noma nibuke nabona ke manje amavideo engeke ngayifaka ukuthi sike saba nenkinga ukuthi kube nomunye umuntu obekade esebenzisa isithombe sami. Namanje ngisasho ngiyacela ukuthi uma ngabe kuukuthi mhlasimbe wena uyofaka imali funa wenze short uyabuza ukuthi ifoni izobhala ukuthini uma ufaka imali noma kuzothini umshini ngikutshele mina amagama ami ukuthi uNP Mseleku uma ingashongo kanjalo iyashelinga igama ongalaziyo fanele wena uphinde ubuyele kumina ubuze mina ngoba lokho kuyobe kushuthi kuyisigebengu ngoba siheka abantu kahle kahle ngemali ukuthi abantu abafaka imali eqala
kuyimanje ezobaphosela mese baphoseleke aze abaqambe lama ngathi izofika ngosuku olulodwa uqamba amanga ngabe kusho ukuthi uyayihambisela ngebhanoyi. Yabo nje leyo nto leyo ayibanga right ngoba besebenzisa isithombe sami okusho ukuthi ubugebengu bakhe abenzayo ufuna kube sengathi ubugebengu obenziwa yimina. Ayizange izibe yinhle lento. Ngiyacela ukuthi abantu abaqaphele noma kungakhona umuntu ongathi faka imali esitolo, mina ngikusebenzisi lokho ukufaka imali esitolo ngoba lokho ikona okwenza ukuthi umuntu uma efaka imali esitolo ufuna ukuthi angaboni yonke imininingwane yakho ngalesikhathi kufaka imali ebhenki. Sengicela nje ukuthi nginazise lokho, akukho okunye bengifuna ukungazisa kona ngaphandle kwalokho. Engisholo ukuthi-ke okunye-ke bese ngifuna ukungazisa kona ukuthi-ke ngoFebruary mhla ka-4 ngizobe ngiyiseGoli Soweto Port Glen. Mawususemall wehla eBoxer ube sewuyafona ufuna ukuzwa ukuthi ugogo ukuphi nendawo ugogo bese yakuyaletha hayi izana endlini ewunomba bani bese uyeza-ke kanjalo. Akukho okunye bengithi anginazise kona, bekuyikona lokho ngithi nje unyaka ube muhle uqala njengoba usuqalile nje ube muhle uqhubeka uziyophetha ube muhle kuphinde lobu mnandi sikuthole ngoDisemba siphinde sikuthole kodwa ngokuphakama kwethu. Ngiyabonga makhosi amakhulu, thokoza.